Lo okhulumayo uNosihle Khawula oqhamuka eThembeni Thempeli kumkhokheli uZuke. Siyabonga leli thuba esiphiwe lona singamakhosazane ukuthi sikhulume ngoshembe. Ngicela uNkulunkulu angenze ngikhulume okulungileyo okuzophilisa abangcwele. Engathi uNkulunkulu engahambela olimini lami. Engathi uNkulunkulu engangiloba ngalesi sikhathi ngingabi khona ngokwenyama, kodwa ngingabi khona ngokomzimba nangokwenyama, ngibe khona nangokwenhliziyo. Engathi uNkulunkulu engangikhumbula eNazaretha. Kuthiwa ngelinye ilanga kwakukhona inkosazane. Kuthiwa le nkosazane eNazaretha yayinomngani wayo. Baba amaNazaretha baba-2. Kuthiwa amaNazaretha kuleli bandla akufanele uhambe ngomngani, ngoba umngani umethi akaye esabatheni nawe uzothawuya. Engathi ungahamba wedwa amaNazaretha ngoba uyohamba uwedwa ngosuku lokugcina. MaNazaretha lamakhosazane yezwana kakhulu. Kuthiwa umezwana kwakusefike isikhathi sokuthi kuye wa-25. Le enye yayithi ngeke iziye yona 25. Umngani wayo uyitshela ukuthi bazohamba boba-2. Wafika kubo esezomlanda ebusuku ukuthi nganama asihambeni se-25. Kuthiwa yathi ayi mina ngisayi 25 ihamba wedwa. Kuthiwa le nkosazane yathi ayi mina ngeke ngisakwazi ukuphindela ekhaya manje ngiyahamba ke mina. Kuthiwa le nkosazane le izodlula ehlathini maNazaretha ihambe yodwa. Ithi mihamba yaqina isibindi maNazaretha yathi nginoshembe mina uzongivikela. Ingene kuleli hlathi kuqhamuke igebengu maNazaretha. Kuthiwa mekuqhamuka igebengu ziyibambe le nkosazane. Zivele zibulale esemthime maNazaretha bese ziyamgqiba khona kulelo hlathi. Kuthiwa maNazaretha ufike u-25 wenziwe. Ufike nangomhla 24 wenziwe u-25 kuba ingakusasa wenziwe futhi uvalwe. Kuthiwe ngosuku lokugcina mhla ka-26 isekhanjwa sekubuyela emakhaya. Kuthiwa ayi umama alinde ayitshela ukuthi okay njobe engabuyanga ngomhla ka-25 usho ukuthi usale khona kamkhokheli. Kuthiwa amaNazaretha abone kushona nelanga ngomhla ka-26 luthi inkosazane yakho uqhamuka. Kuthiwa amaNazaretha afonela umkhokheli nginenkinga la ingane yami ayikakabuyi. Kuthiwa ethi umkhokheli ingane yakhe ibingekho ku-25 ayikaze yafika. Amakhosazane maNazaretha lo mama wadideka wathi angithi nje usukile uhambile la ekhaya wathi uza lapho uza ku-25 wathi umkhokheli akakaze afike. Kuthiwe maNazaretha waphela izinsuku wahamba isikhathi wathi umkhokheli walibika lolu daba ethempelini ukuthi ngicela sihambe siye kalo mama somkhulekisa ingane yakhe idukile. Kuthiwa amaNazaretha babezodlula kulo leli hlathi ingane eyagqitshwa khona. Kuthiwa amaNazaretha bethe besuka umkhokheli esuka kwakhe behamba beya kumama kumuzi wamama lo ahlala khona. Kuthiwa umehamba umkhokheli azwe izwi lale nkosazane ihlabelela. Kuthiwa amaNazaretha le nkosazane yayikuthanda ukuhlabelela. Kuthiwa amaNazaretha yazwa ithi baba ngikulo luhambo. Ngiyayizwa le nkosazane ihlabelela khona la anigumbeni lana. Kuthiwa inhlansuthi zathatha izipeti zagumba maNazaretha yaphuma le nkosazane kodwa yayisishonile. maNazaretha engathi uNkulunkulu engasikhumbula mewukuthi wazi uhlabelele kusanethuba, mewukuthi wazi ugide ngoba maNazaretha
uNkulunkulu mhlambi yona leyo nto leya yokukhumbula ngayo maNazaretha. uNkulunkulu akubusise nidlile. Sempre ndodana ngiyabonga uShemnyazi Zulu esigcinile kwazaphi usula namhlanje ngiyasehlangene nophefumulo. Sacela uNkulunkulu azoqhubeka asigcine njalo samakhosazane asiphe nokuyiphatha kahle. Sacela uNkulunkulu azosipha nokuhlonipha abazali bethu. Simbonge naye ngokuthi asiphe NABACHU ngoba iyasigqugquzela kakhulu, iyasikhipha ey'ntweni ezimbi nezinto zomhlaba. Sacela ukudlula intshumayelo engayizwayo. Thiwa kukhona amakhosazane amabili, lamakhosazane ayosizi. Thiwa inkosazane eyodwa ayikuthanda ukusonta, kodwa le enye ingalifuni isonto. Tha ngelinye ilanga ebusuku lamakhosazane ehambe ephume ethi aya 25. Mephuma ahambe ehlathini elimnyama. Kwathiwa kwaqhamuka izigebengu eziwu-2. Thiwa lezi zigebengu iqhamuke zithi zabamba lamakhosazane zibone ukuthi amakhosazane lawo bese zithi ngoba nina namakhosazane hlabeleleni zaziyo sizonidedela. Le nkosazane ekwaziyo ethandayo ukusonta yavele yaqala ihlabelele yathi Nkosi baba ngiyakuthanda yahlabelela. Izigebengu zathi wena uyinkosazane ngempela siyakudedela imali eceleni ulinda udadewenu. Le nkosazane le enye ayazi ngisho esisodwa ihlabelelo. Base-ke le nkosazane ngoba ayazi lutho bese bayibulala yona bayidedela le enye yakhala-ke bese le nkosazane le yahamba ihlabelela indlela yonke ngoba iyasaba ukuthi izohlangana nezinye ikhalela udadewabo. Le ntshumayelo maNazaretha namakhosazane ichaza ukuthi singayitsheli ngoshembe, siyazi imisebenzi kaNkulunkulu, siyiqhenye ngokuba amakhosazane. Engathi uNkulunkulu angasigcina azosipha nokuyiphatha kahle, azivikele nabafuna ukuphula ubuhle bethu. Engathi uNkulunkulu angasigcina njalo. Ngicela ukwehlala ngezandla. Yesabatha kuzeli
Ngiyakhetha inkosi yasePhameni. Oguqile unothando wakamzizi eChesterville kumshumayeli uDumisa nomkhokheli uMakhanya. Ngiyacela uShambunazi Zulu ngathi angahlala olimini lami ngikhuluma okufanele phambi kwabangcwele. Ngiyacela uShambunazi Zulu ngathi angalibamba kancane uvalo ngoba amanazareth nginovalo ngiyesaba. Naye nithatha ngokuthi ngoba samakhosazana asimbozile asinalo uvalo siyasaba akukho lula ukuma phakathi kwabantu abaningi. Ngiyacela uShambunazi Zulu ngathi samakhosazana ngathi angasipha ukukholwa asenze sikwazi ukuqala kokuhlakanipha ukuthi ukuqala kokwazi abazali bethu. Ngiyacela uNkulunkulu asePhameni ngathi angasikhumbula kakhulu singamakhosazana akululanga ukuba inkosazana. Ukusuka nje kuthiwa niyahamba ngiyentanta endleleni kusuke engamnandi. Suke iziningi izinto esihlangabezana nazo kodwa ngokuthi phela asitshengisi. Nibona sihlekela nje nithi hayi ngathi kumnandi ukuba inkosi akululanga. Ngiyacela uShambunazi Zulu Nkosi ngathi angasikhumbula sibheke kuJuly manje. Mesibheke kuJuly uyaya Thushembe makhosazana uJuly awilutho ngaphandle kwenu. Ngoba before uzuqala umhlangano kumele sihambe soyigida yo7 imgidi before kuze kube namanye amalungu ebandla ahamba yogida kuze kuthiwa umgido abantu bonke. Ngiyacela uShambunazi Zulu ngathi angasikhumbula singaphambuki endleleni yakhe. Sibonge kakhulu nakubaphathi abasiphila inkonzo. Uma ngabe uyinkosazana nje kumele uzizwe uspecial, kumele vele ube special. Ngiyacela uNkulunkulu asePhakameni angathi angasenza siphathe kahle. Thina sifana neqanda kumele laphihlika wenge usakwazi ukulibutha ngisho ngalibutha lento ekuthiwa i-egg yolk izobe isihlangene ne-egg white. Lapho sekuyintongazi sekuphuma i-scramble egg kodwa thina nje sifana nesibuko esithi meke saphahlaka uthi usuzama usihlanganisa usuyibona umningi kanti kumele uma ngabe uyibuka esibukweni bonakale wena nje uwedwa ungabe mningi. Ngiyacela uShambunazi Zulu ngathi angasikhumbuleli abazali bethu kuthi konke sifisa ukubenzela kona basibone uShembe abagcini. Ngiyacela uNkulunkulu ngathi angabenza abazali bethu babe nothando lokuthi basenzele izinto ezinhle kakhulukazi imvunulo ibaluleke kakhulu. Yazi kubuhlungu kanjani uvunulile nawo amanye amakhosazana awavunulile kwathi ngenye imini siyahamba siyovunula siyagida qhamuka umshumayeli nawo amanye amakhosazana awavunulile. Useyabuza uthi hayibo nina nivunule ngani ngoba phela umgido wamakhosazana kusuke nje usasanda ukuvula uJuly yabo sisavunule imvunulo yesilungu. So hayibo indaba ungavunulile siyachaza inkosazana ukuthi hayi imvunulo ayikakabi nayo wayithethisa. Amsho lokho siyahamba yakumzali wathi ma yasengihlangabezane nokuthi umshumayeli angithethisela ukuthi angiyikogida. Ngiyacela abazali uNkulunkulu abapha amasento ukuthi bakwazi ukuthi baqongelele imvunulo ngoba kahle uma ngabe uye emhlanganweni uyinkosazana ungenayo imvunulo kanti uyelani uyela ukuyontanta nje emgaqweni ubuka amakhosana uthi ayi loya ngathi muhla hayi cha thina nje into emele siyele emhlanganweni ukuya kogida futhi mengabe usuyogida ungabi nendaba ukuthi ugide eqhulini wena nje enza into yakho enza into yakashambusha ngisho umuntu okubuka yasho ukuthi yanyathela le ntokazi ayinyathela ngempela iyona into le esijabulisayo nalokuthi nabasho mengabe sihlangene sicula sizonke kuba mnandi lokho kwenzakalani kugwema ukuthi singahambi sambe mhlawumbe sihambele indawo zoba umnandi sibuye ngakusasa. Cabanga nje lento le inkosi siyabonga nokuthi kwaba khona igama elithi inkosazane lisihlukanisa ukuthi khona intombazane nenkosazane. Wena uyikuphi phakathi kwalokho uyintombazane noma uyinkosazane? Mina ngazi ukuthi kumele ukuthi ube inkosazane ungabi inkosazana mekuyisabatha mekwama-weekdays wena nje uyigqokela amabhluku akho ufaka konke lokho ongafaki mekuyisabatha usuyashintsha uyisabatha futhi wena uyafluctuate uyashintshashintsha awuzazi. Kumele mengabe uyinkosazane ube into eyodwa nje wazi ukuthi hawu abazali bakho nje uyihawu lokuvika lokuvika kwami. Ngiyacela uShambunazi Zulu ngathi angasikhumbula uyasithanda kakhulu uShembe makhosazana. Ngiyaphinda futhi uhleze esho ukuthi makhosazana ngiyanithanda ngisho siphuma le phezulu kumhla ka3 sibuya kobheka sithi mesehla sisehla nezitifiketi zethu sekumnandi. Cabanga-ke wena usumile asithi usumile lapha ekhoneni lalapha ngasesipholi ngala kodwa ngakumakhosana uyasibuka sihla sokuphephetha ngaso isitifiketi mesithanda sikushaye ngaso siqhubeke sehle sambe sohlala nobaba bese ahlala kubaba uShambunazi Zulu asiyale.
Buka nezinto eziningi kanjani ezikuphuthayo. Thina mekuyivisit siyazi ukuthi hawu nenkonzo nje ehlalele ongakayithinti. Okuzothi mase kuyisabatha hawu uhlabelele ihlabelelo sakho uyayisukumela. Khona omunye ofisayo. Manje inkinga angeke asakwazi ukuthi ibandla Nkosi yamaguqe naye afakaze ngoba phela wamhlula umthetho. Kahle kahle thina siphethwe isandla sabazali bethu. Yazi mina uma bami ngeke ngithi ayi uma yazi indlela senza ngayo manje. Yazi uzuthi yazi Nkosi yami ngaze ngacikeka. Yazi akubuza ukuthi mengabe mina ngiphume endlini ngithi okay mangicela endaweni yokuthi uzokubuza imibuzo uyapi uyowenzani uhamba noba uzobuya ngasikhatsini. Cabanga lezi zinto zo4 iyona vele into ekumele abazali bethu bayijwayele leyo. Ungaphumi nje uthi ayi mangiyabuya uyinkosazane wengabusha. Kumele uchaze ukuthi mangiye endaweni yokuthi ngiyohlangana nosibani kanje. Abazali bethu bayasithanda ukuthi indlela abenza ngayo vele uthi ayi ngeke uma yaza ngangithanda indlela enza ngayo kanti uyakuvikela umzali wakho. Kusasa na uzobe usujabula wena ngoba yikho into ehalisa njengokuthi usuyabona ukuthi mhlambe unomkhosi ukhethiwe segqokile lelo khoza yabo sefakile usubona amabrocha akhe emuhle. Buka nje lonto le ithempeli lonke seliyeza kuyena lizomcimelisa. Buka ukuthi uspecial kanjani. Le susa sengathi ufana nomvangeli noma umshumayeli mekhanjiswa mhlawumbe uhamba vangeli. Wena ulethola ngoba nakho uyiqinile. Ngiyacela amakhosazana ngase singayiphatha kahle inkosi ibusise enekuzwile ngixolise nokuba muntu. Siyabonga makhosazana amahle ubani sipheke lezi ndaba inkosi inibusise. Ngiyazi bese baningi abasafisayo ukuthi bangene nabo ngenxa yesikhathi sithi izinto sizenze zibe mfana ngoba kusebobane nothando sifuna masilwenze njengamanje. Indaba ezinhle sithola kubantwana bethu suthile. Kuyakhombisa ukuba abazali bashayela iswephu ukuthi ke izingane zikwazi ukuba ziqonde. Enikhulumayo abantu abami kuyikho. Hlabelani phambili. Ikona futhi kuloko kuyonenza ukuba kusasa niubuka ukuba ayibengeve nicindezela kepha eyona uNkulunkulu ayithandayo. Uchilisi la eduza kwami. Uthe njengamanje nizoshaya mase kuvaliwe. Siyabonga ke. Ngohlelo lakhona la makusukuzonza ile visit. Siningi izinto ezenzayo umnandi. Mase siphike nabo kusuke kuzoba inkinga kakhulu. Bese kugcina